Siyaphila nendlela nabalaleli bonke. Siyaphila nathi because ngathi kwakuhle. Ni right. Right njani kodwa ngicatha futhi naye futhi ukhona khona la uhleli nathi. Siyaphila kakhulu Jazi. Kuthiwa omama abahlobisi bomhlaba. Ake nisitshele ngalomdlalo weshashalazi nokuthi uqhamuke kanjani. Jerry? Lo mdlalo wona uqhamuke ngomapule, bhalile ubudlala ePlayhouse last year. Uqondiswa uMbongeni Ngema the late. This year basebacela mina ukuthi umqondise. So yeah, uqhamuke kanjalo lo mdlalo ubuyincwadi novel. Kodwa usuyashintshwa wenziwa idrama ukuze abantu bawubone stage uphila. Jerry ngiyazi ukuthi njengoba ubaba uNgema edlulile emhlabeni kwase kuba wena abanxusa ukuthi uqhubeke nokuthi uyiqondise futhi abenzanga iphutha ngoba umkati ubovu kule ndima siyakwazi ukuthi thina sakhijimes table theater kudala ngo2002 impela sijuluka sibe manzi 10 nabo joy laba khumbula ka impela yini kufanele ukuthi Jerry igqugquzele ekutheni uqondise lo mdlalo. Ukuthi oqala nje ukukhuluma ngempilo yangempela yabantu abayiphilile bewomama. Ngoba nami ngizalwa usingle mother. So ngase ngithi hayi kubalekile ukuthi izitori zomama zixoxwe, abantu bayiqonde kahle, bayi-understand ukuthi iqhaza libanje womama lingakanani la eSouth Africa. Ake nisitshele ngokubaleka mhlambe kokukhipha nomdlalo ngenyanga yabesifazane. Kubaleke ngani ukuthi sikhulume izitori zethu ngayo lenyanga le? Siyabonga kakhulu. I think ukuthi kubaleke kakhulu njengokuthi sifanele celebrate iqhaza elibanjwa abantu besifazane ekushintsheni impilo nasemzabalazweni. Ikhuluma ngejeni yabomama okuyibona banganakekile, omama abadayisa eBhishi ukuthi behlala lapha eBhishi nje bakwazi ukukhulisa izingane, omama abadayisa imithi esidlula kubona ngaso sonke isikhathi, but we don't know their struggle, we don't know their pain. Ubumnandi bokubala phana ukubambisana kwabantu besifazane. Umdlalo uqhuquzela kakhulu ukuthi siyabantu besifazane asibambisane, ikakhulukazi ubhalwe umunye umuntu wesifazane udlalwa abantu besifazane. Sase siba no Jerry wethu ke wesilisa understandayo ukudirector ngokumdlalo weshashalazi, but uthinta impilo eziningi, uyafundisa kakhulukazi, ukhuluma nangama issues esibhekene nawe zabantu besifazane, uphinde unikeza ama solutions. Ake ngichaze ukuthi ke nibathole kuphi labo mama nezitori zabo nokuthi nizokwenza kanjani ukuthi izitori zabo zihlonipheke futhi nabo. Labo mama batholakala khona lapha eBhishi, i-research yenziwe kakhulu khona lapha eBhishi, kukhulunywa nabo bexoxa ngezitori zabo nehistory yabo. So kwase kuyacompilwa kwenziwa into a book. So incwadi isikhathi esiningi abantu abavamisile ukuthenga incwadi. So kumnandi into ongazi ukuthi ungayithatha i-research ukuyibeke nje stage, abantu bayibuke, bayi-witness live. So to listen to other women's stories as live, abantu besifazane abadlala indima enkulu empilweni zethu, njengoba nathi sikhulile nje sikhuliswe omama bebambile ngamazinyo besikhulisa kanzima. So kuzoba mnandi, abantu bazojabula kakhulu ukubona lezi zitori, futhi kunano music omnandi ngalendlela esimangalisa. Ngicabanga ukuthi yona into emnandi leyo ngeshashalazi ukuthi kubuye kube khona no music nani. Lento akade uyisho ma leyo ukuthi kubalekile kwesinye isikhathi ukuthi abantu okay sometimes khona abantu abangathanda ukufunda, abangathandi ukuthenga izincwadi njalo njalo, kodwa kube mnandi ukuthi istory uthi usithathe besibuke live. Ngeke ngibone noma senza iEnglish esikoleni kudala mangabe sifunda incwadi thizeni mhlawumbe William Shakespeare noma nobani, kodwa kokuthiwa ake nihambeni siyoyibuka ke bukhona eshashalazi khona siyoyiqonda kakhulu and futhi siyisondeza kakhona na. Asibuke ukubaleka kweshashalazi ke njengamanje ukuthi kulibaleke kangakanani itheater. Nomba kaphendula. Yo, itheater mina ngiyithandiswa ukuthi it's live. Ngiyithandiswa at the end of the day, the clap and the flowers being thrown at you and the people, the standing ovation, all of that. Nokuthi once kwathiwa
iyaqala ishow isiqalile, Isiqalile. you know, and the emotions uyayifeel i-audience yakho, uyabeza ukuthi boba nawe yini noma bekho nawe, you know, nje Ima lokho kuyakwenza wena njengomlingisi ngaleso sikhathi ukuthi ukhiphe i-performance exokame ebheke phezulu lapha yani ephakemele phezulu mangabe uyifeel i-audience yakho. exactly, and awukho ukhathi lapha ukuthi sothi take two. You must be a person. And try your good as the last show. Lokho sikwenza ukuthi sikwenza ngendlela yokuthi sikhulume naye siqoxe naye ngevision yakhe eqala ngoba uyena ubhalile, so kufanele ukuthi mase present stage se present kakhulukazi ivision yakhe. So uclear uMapula ukuthi yena ayifunayo, ufuna ukuthi into eyenzeka lapha ibonakala ukuthi into yangempela, ibonakala ukuthi impilo yabantu abaphilayo akusi i-theory. And so senze show ukuthi abalingisi bayidlala ngaleyo ndlela leyo, abantu bazohleka baze bakhala inyembezi nabasho. So buye ukuthi itholakala ku play show sibe sifuthi siqhubeke sikhulume ngayo 22 minutes after 4.